Sawubona, ngingudokotela Jakadishwa Gauda Kachakov. Ngiyisiguli esisebenza njengodokotela ohlinza ngerobotic ekwelapheni umdlavuza e-Apollo Cancer Institute, Apollo Hospitals, Philimnaka, Hyderabad. Singathanda ukuchaza mayelana nokuhlinzwa kwerobhothi nendima yako kumdlavuza. Ngokuyisisekelo, ubuhlinzwa kwerobotic, ubuhlinzwa komdlavuza okusizwa ngamarobhothi. Abukhona ubuhlinzwa okuzimele ngokuphelele kwerobhothi. Lokho kusho ukuthi imishini kanye nesikhungo sezikhali sokuhlinza ngamarobhothi kuxhunywe eminweni kadokotela ohlinzayo ngomshini oyisigqila. Udokotela uba ehleli ekonsolini, esebenza ekude, kanti isiguli siba ngaphakathi egumbini lokuhlinzela. Ngakho, lokho ubuhlinzwa okusizwa ngamarobhothi abuzona ezizimele njengemoto ezizishayelayo. Akukhona ukuhlinzwa okwenziwa irobo ezimele ngoba lapha kudingeka ubuhlakanipha kukadokotela ekusebenzeni esigulini, ekutheni kufanele kususwe kangakanani lesi sifo, nokuthi ngabe leyo ndlela yokuhlinzwa iyadingeka noma cha. Okwesibili, ukuhlinzwa okusizwa irobotic kunezinzuzo uma kuqhathaniswa nokuhlinzwa okuvulekile noma ilaparoscopic ngenxa yokukhuliswa kokubona. Kukhona umbono ophindwe kahlanu kuya kweziyishumi ongasetshenziswa ukuze ubonakale kangcono futhi singakwazi ukunciphisa ukuhlukumezeka kwezicubu kangcono futhi sikwazi ukubona kangcono ama-lymph nodes nemithambo yegazi eminxane, okuyosisiza ekulawuleni imikhumbi nasekususeni ukubuyiswa kwama-lymph nodes kangcono. Lawa amaseli lapho kulindeleke khona ukusabalala komdlavuza. Okwesithathu, kukhona isoftware yokuhlunga okungathuthumelanga ngaphakathi kwerobhothi, kusho ukuthi ukundindizela kukadokotela ohlinzayo, noma ngabe ungudokotela ohlinzayo osemkantshubomvu oneminyaka engama-70-80 ubudala futhi angasebenza ngaphandle kokundindizela. Izinsimbi azinyakazi, azidlidlisi. Ngakho-ke, lokho kuyinzuzo enkulu. Amasayithi angafinyeleleki afana, noma izindawo ezibucayi njengangaphakathi kwe-thorax noma eziphansi kakhulu ku-rectum pelvis, lezi zifinyelelwa ngendlela engcono ngoba amathuluzi mancane futhi anesandla esihlakaleni. Singahambisa izinsimbi ezindaweni ezahlukene. Ngokungafani nelaparoscopy ewubunyakaza okuqondile, lapha amathuluzi angasetshenziswa futhi singangena ezakhiweni ezibalulekile njengomdlavuza wominzo, umdlavuza we-colorectal futhi usebenze kalula. Enye inzuzo enkulu ukuthi singasebenzisa i-IIS eyengeziwe, okuwudayi oluhlaza we-indocyanine, okusho ukuthi ubuchwepheshe bokhanyikhanyi bokubona ama-lymph nodes noma ukugwema ukulimala ezakhiweni ezifana ne-thoracic duct nakho konke. Ngakho-ke, zonke lezi zinto ziyinzuzo enkulu ezindaweni ezifana nomdlavuza we-esophagus, okusho ukuthi ngaphakathi kwe-thorax, umdlavuza we-esophagus. Umdlavuza wamaphaphu, lapho bekudingeka khona izibazi ezinkulu noma i-thoracotomy ukuze kwenziwe ukuhlinzwa. Esikhundleni salokho, singenza ukuhlinzwa kwerobhothi. Ngesikhathi esifanayo ngenxa yokukhulisa, ukubona, isoftware engenawo ukuthuthumela, isihlakala sokugcina sezinsimbi, singanciphisa umonakalo ukuze izinkinga zangemva kokuhlinzwa zibe zinxane. Inani lama-lymph node atholakele libe ngcono futhi ukululama kwesiguli kusheshe. Isikhathi sokubuyela emsebenzini siba ngcono. Lezi yizinzuzo ezinkulu. Enye indawo ethakazelisayo umdlavuza we-colorectal lapho i-pelvis ihluka kowesifazane noma kowesilisa ngezindlela ezahlukene. Ngakho-ke, singakwazi ukufinyelela okuphansi ngangokunokwenzeka bese sisusa i-dissection futhi sinciphise amathuba okuba ne-colostomy noma i-vascularity engcono nge-ISK futhi senze i-anastomosis. Kunenye indima yokuhlinzwa kwerobhothi yezimila ezifana negilo, izindlala zegilo zentamo noma ukuphindaphindeka kwangemva kokukhipha imisebe kumdlavuza womlomo obekungadinga ukusikwa okukhulu. Singasebenzisa i-axilla noma i-ingono areola obuyindlela yebele kanye ne-axillary yamazwe amabili. Lena i-thyroidectomy ekude engenazo izibazi entanyeni. Ngokuyisisekelo, i-cosmesis enekhambi. Yilokho okuyinzuzo. Enye into, umdlavuza womlomo ngaphakathi pharynx lapho post-radiation pterygium bebeyodinga imbobo enkulu. Uma zinxane, singafaka irobhothi ngomlomo sikhumule umdlavuza. Ngakho-ke, kuwuhlinzo olungelona olunzima kakhulu. Ngisho nomdlavuza webele, kunenqubo entsha emisha lapho senza khona ukuhlinzwa kwebele kwerobhothi kwe-uniportal lapho, ikakhulukazi ezigulini ezinezakhi zofuzo. Singenza i-areola yengono egcina i-mastectomy futhi sisebenzise ukufakelwa ngesikhathi esifanayo.
Ngakho-ke, ekuhlinzweni komthamo, izimo ezifana ne-nephrectomy eyingxenye lapho sigcina khona izinso nesuture emuva, okulula kakhulu ngoba ukuthungatha ngerobo kuphakeme kakhulu kunokuthunga nge-laparoscopy. Futhi ngaphandle kwalokho, i-prostatectomy lapho ukugcina imithambo yezinzwa kubalulekile kakhulu ukuze kugcinwe ukulawula isinye kanye namandla ocansi. Kubaluleke kakhulu futhi kuwusizo ku-prostatectomy. Ngakho-ke, ukuhlinzwa kwezitho zomthamo njengokufakwa kwe-conduit, umdlavuza wesinye, zonke lezi zimo nazo kuyasiza kakhulu. Ngaphandle kwalokho, i-hemicolectomies efanele, umdlavuza wesisu, ukuhlukaniswa kwama-lymph node, izimila ze-mediastinal. Lezi yizindawo ezahlukene lapho singasebenzisa khona ukuhlinzwa ngerobo. Akusetshenziswa ezimweni ezilula, kodwa ikakhulukazi ezimweni eziyinkimbinkimbi lapho kudingeka khona ukuthunga okuningi, lapho ithumba kunzima ukufinyelela kulo futhi sifuna ukululama okungcono nokushesha nezilonda ezincane. Lezi yizimo lapho kusetshenziswa khona ukuhlinzwa ngerobo. I-Apollo ibilokhu iphambili, kubuchwepheshe obuthuthukile nobuqanjiwe futhi sinobuchwepheshe bakamuva. Sesiqale ukuhlinzwa kwerobhothi cishe eminyakeni eyi-15 emuva futhi sesibonile zonke izizukulwane zerobo kusukela esizukulwaneni sokuqala, isizukulwane sesibili, isizukulwane sesithathu. Njengamanje, kulo lonke elaseNdiya, irobo yesizukulwane sesine iyatholakala yonke indawo futhi lesi yisizukulwane esisha esitholakalayo futhi esifinyeleleka kubantu abanezimo ezithile, izinkomba ezithile kanye nezinzuzo ezithile. Izinsiza zokuhlinzwa ngerobo zingasetshenziswa ezimweni ezifanele ngendlela efanele ngenhloso yokwelapha kanye nokubukeka okuhle.